Uthi wadliwa yini kulesi sky sila ebusweni? Lesi sikali silana khona umalume wangishaya ngoba ukuthi lapha ngaserenki yasePortship kumele amaphara wadlula ngakhona. Noma iliphi iphara liyazi ukuthi akumele udlule lapha ya cause uyashawa. Manje mina ngidlula khona ngingazi ukuthi akudluli. Ngavele ngashawa ngokuthi ngangithi ngicelela ikani phansi la liphansi. Kodwa usinawana nganganakile nakhona ngezo nje ngemvubu. Nakhona la umathina yangwaphethe ngabale yangashiya phansi lapho ngabaleka. Kuthini kuwe njengomuntu uma sekuneyindawo ekuthiwani na wena awudluli kuzo ngoba uyiphara kuyathini nje kuwe mawucabanga? Phela kona kuba buhlungu kona and futhi kuyacasula leyo nto because manje umuntu omunye uvela athi iphara engazi ukuthi impilo yakhe uqale kephi indaba uqinisa uyiphara kanje. Abanye abantu aba understand because omunye ukuhlangana naye nje akuthuke nje athene awugoda ungani uyekini nesihlama akuthuka kubize kawo ngamagama. Uthola ukuthi akazi ukuthi yena yini ekulethela emgaqweni and lonto leyo ibhlungu leyo nto leyo ukuthi umuntu avela akuthuke akutshene isikhathi uthi hamba uyekini. Kwesikhathi sothi ngaso isikhathi awukwazi ukuthi uyekini yabo. Ya kodwa nizokutshela hamba uyekini. Omunye azakubize nje impela lapho umuntu ozama ukukusiza ukuxoxisa ngokuthi hamba uyekini but ke awumphikisi umuntu mesho kanjalo uyavuma ukuthi okay kulungile hayi ngizoya ekhaya because manje kwesikhathi uthi unqena umlandisa. Cha kulungile hayi ngizoya mfethu kanjalo kuphela kanjalo. Uyazi kodwa ukuthi ngeke yenzeke leyo. Ngokubheka kwakho labantu abaxoshwa sinawane noma amaphara eindaweni abasebenzela ngakuzona ba wrong yini noma ba right ngokucabanga kwakho? Angeke ngisho ukuthi ba wrong because osinawana ba abantu abagangile osinawana yabo lo. Naleyo ngifuna ukulizwa kuwe. Bahlezi bekhona indawo esikhathi abayibhekile ukuyithatha. Kodwa ke manje inkinga akasifani sonke. Uzombona ngani ongafani oba ningcole nonke? Uzombona ngani ongafani? Nayo inkinga. Kodwa manje asifani sonke. Yabo mina engingantshontshe ngizodina mangabe ngixoshwa ngala khona mabe ngixoshwa kanjani njengoba ucaza. Ngizodinwa mina ngoba ngiyazazi ukuthi mhlawumbe ngitshontshe kodwa manje sengizocasula. Kwesisikhathi ke into enkinga la emgaqweni uyabona kufana njengalabantu ababamba inkunzi. Nalabo yabo nje labo labantu ababamba inkunzi. Hawu ave bebathanda labantu laba abantu la eminyango babahlonipha kabi. Yebo ngisho umuntu ecela imali ushesha manje ayikhiphe. Kodwa ngiqhamuke mina ngingayibamba inkunzi yabo. Maqhamuka mina ngingayibamba inkunzi lo muntu uzongitshela mina ngibamba inkunzi. Angibhampela yabo akhulume yonke amagama angasile kumina. Angitshela mina ngibamba inkunzi. Kodwa lo muntu obamba inkunzi kade suka kuyena emnaye. Mawungamtshena leyo nto bejabule emnaye. Mase kufika mina ngingayibamba usethi ngiyayibamba. Ubonwa ngani obamba inkunzi? Ubona ngani ongayibamba inkunzi? Ababamba inkunzi bane yabo ababamba inkunzi ngeke uzumfice uhambe ecosha amathini namabhodlela. Yabo obamba inkunzi umbona ukuthi nje lokho intanta nje intanta awumboni not ukuthi uzoba clean kodwa ke umkwenzi kungenzeka abe clean kungenzeka ngcole kodwa nje umuntu obamba inkunzi ngithola ihamba intanta nje intanta khona usinawana mhlawumbe ukumbona ukuthi sinana mhlazi ngibona intanta kodwa ayikho into engibona yenza kodwa nje uyantanta lo muntu ubamba inkunzi lo muntu. Umuntu obamba inkunzi kodwa nimumbona ukuthi ayiqoshela amathini lo muntu lo uyambona lo uqosha amathini futhi nabo bayazi abantu kukona ukuthi usuke kweyisi. Mina ngicabanga ngithatha ukuthi umuntu osuke kweyisa because umuntu obamba inkunzi usuke kade emnaye makufika wena kutshela ubamba inkunzi what is that? Ayenzi sense. And kuthiwa mawusemgaqweni uhlezi usengcupheni yokufa nokushawa abantu njengoba washawa nje nawe ungenze lutho. Yabo nje sengisanda kushawa futhi omunye umfana uhamba ngethezi. Hayi mithezi noma iconquest indilana kuntshontsha ibhetri emotweni yakhe. Futhi mangitshontsha ibhetri ngizoqhamuka ngizodlula ngakhona mina yabo lona bavele bashaya mina laba mfethu. Bathi mina ngitshontshele ibhetri. Yabo lona kodwa ke izinto ezinjalo sekuyizinto esesazamukela so samaphara ukuthi ziyenzeke. Kodwa kuphela nje umuntu amele ukuthi ungcono ke makusinda impilo yakhe nje. Engalimalanga noma bamshaya uzufe kungcono. Mawucabanga zingaqedwa kanjani idakamizwa? Yabona indaba yedakamizwa kahlahla kuyona into engathi mina inzima ukuphela kwedakamizwa. Yabona mangathiwa ilaw umthetho yabo umthetho wamaphoyisa kanje usebenza ngempela idakamizwa kahlahla ngabe into engeke
yabo manje kwavele nawo amaphoyisa vele abo nawa corrupt amanye. That is why angisho ukuthi wonke but amanye, so that's how ukuthi idamizwa sipheli kalula yabo. Kodwa kahle umthetho uma 200 into esebenzayo idamizwa ngabazeli. Because yabona nje amaphoyisa into ayenzayo amaphoyisa nje khona le ngengaboshwa khona sengiboshwe ka2 ngiboshelwe iwonga. Hayi ngoba nakho ngiyiphethe wonga. Hayi ngoba ngiboshwa ngangiyiphethe wonga. Iwonga kusuke ngayiphethe basuke beshoda ngama-arrest bavele babambe noma iliphi para balibopha. Kodwa labantu okuyibona abadayise iwonga bababuka bafike bathatha imali kubona bahambe. Thina-ke isibhema kuboshwe thina ngobani asinamali. Iyona into enzekayo. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba olalelo umuntu omemeza ngathi uyakhalela iluthi igula likaJama lichithekile. Hawu nina bakambhudu ubomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo limhlabela imbedule, nina bentu lebanda ngodwa ngakwela kithi kwabheka uZulu. Hawu nina bendla mhlathi kamayekisa, nina bakadala inyebo. Awu madoda abazukulwane bakaphalo phansi engcobo uZulu liyaduma liyazongoma le eSwatini abomnaka namamfumbatane kwaNdebele kuzona zonke ikhawu madoda, kuzona zonke igodi, kuzona zonke izifunda la ufinyelela khona lo mbukiso yalo lobingelela uProfessor Mkhize Ngdabuka phansi kwaNongoma esigodini sakhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu olukuchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingosi la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni, ingqinamba ababhekene nazo sithi sebesezidakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi, siqashisa abazali ukuthi konke sikukhuluma la siyacela bekuthathe bekwenze ukuze bekwazi ukugcina bevikela izingane zabo. Ngakho ke mawuqala ukuba ingxenye sicela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell. Ibell izokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona isiqephu engisiposayo izogenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku. Insizwa kunjani? Yaza ifuneka insizwa ekhamisayo. Ngiyaphila. Wenzani? Wenzani wathi? Wakhamisa. Uthulile ucabangaphi? Ngiyacabanga. Yebo ngicabanga nje into esixoxayo. Ikubuyisela ikuvusela wosinga. Hayi nje ngiyacabanga. No man, hayi kuzolunga kabe yami. Kuzolunga. Asingene endabeni ke namuhla ke usingayi. Umfo kabani lo? Ukhulelephi, uzalelwephi, ufundephi amabanga phansi naphakeme? Inhlalo umphakathi binjani ekhaya benibangaki, inhlalo ibinjani ekhaya? Ngabe ukhulele phansi kamama nobaba, abukhulele phansi kamama yedwa, abukhulele phansi kwababa yedwa? Isimo besinjani ekhaya? Wena ke nje siqu sakho ubungumuntu onjani? Kwenzeka kanjani ukuthi insizwe efana nale eyahamba eziyofunda euniversity ifundela IT igcinele emgaqweni? Mina kama lami ngolungelo kwaMbuzo. Ngathi ngizalelwe eTututu. Tututu bengihlala noma khona ubaba ubengeke isikhathi esiningi kodwa ube umuntu onokubuya afike. So first year grade 1 sisi grade 1 ngifundela esikoleni eMzinto. So ngifunde eMzinto beku 2000 ngaleso sikhathi. EMzinto ngifunde khona from 2000 to 2004 because lapho bese ngenza abantu ngo 2004 bengenza grade 4. From grade 4 ke so stay ngosema 2005 ekhaya kwangena igebengu so sahamba sawuhlala esiphingo oledi because bengena igebengu umaka azange kwamukela ukuthi ngene igebengu ekhaya because uma ngithi beyosisha manje endaweni bangabuthisha yabo uyazi ukuthi ngalesa sikhathi abantu bayathanda ukuthi yabo kusekhona bazi abanginama gadgets bekusekhona hi-fi video yabona DVD so abantu into enjalo besayintshontshe ngalesa ikhathi so ke kwangena igebengu sasihamba sayohlala lapha esiphingo kodwa ke uma wabuya ke because ubaba wasapha abuya ekhaya waphinda wabuya uma okay sahlala ke ekhaya sabuyela ekhaya Tututu ke ngasabanga ngisaphinda ukufunda izinto ke lapha ngabe sengisale sengiqhubeka ke sengifunda isikoleni sasikhona lapha eduze ethu sezembili
So ngafunda esempeni kwaziwa ukuthi uma usiyahamba yakwaZulu ngo-2006. Yeah. So uma ufika kwaZulu ngifike ngithola esinye isikole ke ngingene ngifunde. Okay ke bengayithandi indawo laphayana bebengibhulisha. Alright ke ngikaZulu since kwindawo ngingayithandi bengivakashela ekhaya la kacele e-South Coast. Yeah. Still. So uma ngifika khona bekunabafethu laphayana abadala kunami yabo. Yeah. Futhi ngifike laphana ngescheme nabafethu sigcina abafethu bengishukisa izinsangu yabo bengifundisa izinto eziningi nami phela nami ngithanda izinto nami ngicina nami ngingena kuzona sengibhema kanjalo yabo lonto kodwa ke kokubhema ongekho serious lokhuyana cause bengaqaleki kwakuyinto nje engenandaba nayo. Yeah. Up until ke 2008 ngangena ke ugwayi serious ke ugwayi ngazizwa sengiqala uqalekela ugwayi hayi ngawabhema amaluzi ngagcina sengibhema nayo ke insangu yabo lonto awuma wangishaya uma efuna ngiye ukubhema hayi ngahlula yabo lonto umuntu mesebhema usesebhema yabo ngisho ungashawa kini abekusalunga hayi ngaqhubeka wangagcina seze wangiyeka bomzala azagcina sekuyeka yabo lonto hayi ngaqhubeka ngabhema. So uma ngibhema ke alright nasesikoleni bisabantu ababhemayo abashuka izinsangu yabo lonto esikoleni. Yeah kodwa ke esikoleni bengihlaniphile ke ngibright ke ngiphasa kahle esikoleni yabo lonto. Yeah. So ke from grade 8 yeah beku right grade 9 ngafika ka grade 9 ka grade 9 ngathola omunye umngane wami osegoli bekuthiwa Ayanda yabo. Yeah. Ayisafashina nalomjita lo ayi isikole saphuma ke ifundo ngayiyeka ke isikole lapho sihlala eminyango yayibona nje yonke lonto sibhemini kantina sinabe sithandela amathekeni yabo. Yeah yabo nje yayibona leyo mpilo nje le emnandi benza yabo isikhathi siyeqa siyohlala khona enye indawo kusika men2 yabo. Yeah. Siyeqa siyohlala kuyona le ndawo lapha nemfule yabo indawo kusempule lapha eMelmoto. Yeah. Siyeqa siyohlala khona isiphuza utshwala yabo lonto. Yeah. Yeah sibhemeni insangu yonke leyo nto leyo apha ngitsilo uthisha sothi uthisha abasanifuni uthisha esikoleni yabo uthisha masebenza sanifuni ngisho principal bengasasifuni esikoleni. Angangukuthi grade 9 anguqedanga grade 9 lapha sawuyeka phakathi because asesitontshile esikoleni nomngane wami sesifuna abantu. Ngasesifuna abanye abafana esikoleni awusasibasaba asiyeke isikole kanjalo. Wathi uma ube uthisha ke ngabuya ngeza kufunda la eThekwini nje kodwa kwakuseqonda because uma wasezongibuletha la eThekwini yabo. Yeah. Ngabuya ngazofunda la eThekwini uma wangizamela i-report la grade la lokuthi ngiphasile grade 9 ngomshosha phansi. Wangizamela i-report ukuthi ngiphasile. Okay ngifike ngingene isikole ngilana ke khona ke sisiletha eThekwini isikole ngafike khona ke ngabona into ekuthiwa iwunga ke yabo. Khona ngafike ngabona khona into ekuthiwa iwunga bebhema abafethu khona ngifike kumuntu obhema kantini kodwa ngisema ngifika khona ngafike wala ngifika ngibona khona iwunga ke lapha ukuthi akhona into ekuthiwa iwunga. That time ke bengabi khona ke le iwunga ebhenywa manje yamaqhuzu nama capsule ngase sikhathi bekusakhona amakhethi nelentuzane ne-drop. Yeah. Yeah. Nje okay right ke umuntu abe exposed ke kulezi zinto azibona apha ngithini nami ngithola abantu abazongizwisa lento khona esikoleni yabo nami ngikhipha imali ngiyithenge lento ngizwa kodwa kube into engenandaba futhi nayo yebo leyo nto ngishaya okay ngikhohle yona ngiyeke kanjalo. So kuthe nje okay ngibe ngisiyeke isikole lapho because bengingafundeki yabo lonto ifundo bezingangena ngicathi angazi bekwenziwa yini kodwa nje khona leyo confusing nibenze kodwa isikole bengihlaniphile. I think into adenza ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukuphasa grade 10 maybe na ukuthi bekune gap phela angithi le aka grade 9 ukuthi angufundanga grade 9 ngaqhamuka wajomba ngajomba uma ngenzele i-report ngajomba grade 10 enye into le edenza ukuthi mhlawumbe ngingaphasa yabo. Okay right ke ngicine ke isikole ngisiyeka ka grade 10 because bengifunda nga grade 10 njalo ngufeyila ngicine ngisiyeka isikole. Mangisiyeka ke isikole kayi wawufeyila kangaka grade 10 ngawufeyila u5. Hey yolokhu ushibilikile. Not ukuthi ngiyashibilika ukushibilika. Ngiyafunda ngeke. Yini ayisikwenziwe isikole manje? Yabo nje nqena isikole yakufundeka esikoleni masose esikoleni yabo. Yini ungaqinisekisa ukuthi mhlawumbe uqala izinsangu
nogwayi iyona into yakho eyaba nesikhwele ekuthenini sigcine isikole kuyinto engathi isiyakudida kaduza kahle. Ya yabona ukuthi phela khona yabona ama substances ayavimbani ekutheni njenge alcohol kanje no alcohol lawo ama substance lawo ayilimaza impilo yomuntu leyo nto kodwa umunye umuntu noma engeke mhlawumbe azabone kodwa leyo nto leyo iyalimaza kwabanye abantu ukuthi yabo kwezinye kwabanye abantu lento iyabalimaza leyo nto le iyalimaza because into ebingishaya manje bese ngishaya ukuthi manje esikoleni angisakwazi ukuya ngena imali yabo leyo nto engathi ngahlezi ngini imali noma 50 rand yabo leyo nto khona manje ngabona ukuthi manganawo mangakhona 50 rand angikwazi esikoleni because kwazi ukuthi kwangikwazi ukuthi ngifeed addiction yabo leyo nto angikwazi yabo kumele ngithole lo BO2 before ngesikele bemeli yonke kantina yabo yonke leyo nto le manje futhi benginganika thisha ngithi imali vele benginayo ngiyacanga ukuthi abanye abangani bami bebethanda lokho ukuthi imali ngiyiphatha imali ngiyiphatha so alright isikole ngisiyeke up until ngiyasiyeka ugrade 10 ngima ngisawuphinda kawu6 up until ngiyasiyeka isikole mangisiyeka isikole uma ubehlala kaZulu ngihambe ngiyohlala komalume mina ngala eDududu la ngihlala khona because baba umuzi wasibese udayisile umuzi wasekhaya uma eyothengile because baba bedini uthi uma wahamba usebenza kaZulu so uma wakho ngathi ube ntanta nje uma ubehamba ehlala endaweni eningi because ugcine manje sehlala kwenye indawo kusika visha khona ngala izandla South Coast la uma ubehambela na intanteni because sisikhulela la emaflatini sina leThekwini because uma wathi umuzi ngeke saba nawo because ubaba wawudayisa lo muzi lo omunye wade nawo mabo eDududu sho uma ugcine sithi umuzi ngeke saba nawo so singagcina sihlala la emaflatini yabo sihlala la emaflatini okay ke nami ngifunda ke la eThekwini after ukuthi sengivukile ukuthi ene sengivukile okay wahamba wahlala komalume la uphazamiseke khona ngihamba ngahlala komalume ngishiya uma kaZulu sengiyekile isikole lapho bese ngiyekile ukufunda ngasuka ngahlala kephi komalume lapha eDududu bengihlala ngedwa lapha mangihlala ngedwa lapha nginomfethu ukuthuma kasana yena ke vele bese usinawana vele uhlala la edrobheni yabo mefika ufika uyiphethe futhi nayo lento leyo wonke lo mfethu akafike bethi asibhemise kanjalo ke umuntu aphinda bhema umuntu belokho ebhema nje kanjalo lokho kodwa ke ngike yabona khona isikhathi safika ngaso nayo umakasana lapho engaqala ngayithanda khona ke wonga lapha ngathanda ngaqala ngawumuntu ongasegxila kakhulu kuyona because uthe mefika ngaqala ibunga umuntu ose active nganokuyithenga yabo sekube khona yena nga active ngiyithenga alright ngilokho ngibhema ke yabo uma ngifakela imali mhla 15 ngibhema kanjalo kapha until kwabo 2014 ngayitshena athi no manje sengifuna ukuthi ngiphindele nje esikoleni yabo ngiphinde esikoleni ushaya grade 10 kuphase kahle grade 11 ushaya ngo2015 grade 11 ushaya ngo2015 ugrade 12 ngawushaya ngo2016 kahle kahle kumele abe ngawushaya ngo2012 kodwa ngicine ngushaya ngo2016 ngaphasa kahle ke ngawuthola uB lapho bese umuntu eseyimiseleke ngempilo manje uthi kahle kahle wonke umuntu usuke namaphupho ufuna impilo eright impilo iphoxeke impilo ngendlela eyenza ngayo impilo because kwesinye isikhathi mawusuqedile esikoleni akuhambi ngalendlela lo ukucala ukuthi kuzokwenzeka ngayo because umuntu we-apply lo NSFAS and stuff yabo leyo nto ugcina ungayitholi yonke leyo nto wenza ama-aphili ungayitholi yabo kwasho ukuthi noma-ke wayengade because ngathi manje sebethembo NSFAS uma kade engabhajethanga kahle wayengangibhajethelanga ukuthi uma ngiqeda umatric ngizongikhokhela esikoleni yabo alright azama umapatanisi ukungifundisa cash esikoleni bengifunda la eUnisa lapho ngenza iB.Ed ngiqale ngenza iB.Ed eUnisa yini iB.Ed i-teaching i-teaching bengenza i-teaching eUnisa ngayenza unyaka owodwa ngayiyeka
lapho empilweni bese ngiyimisele yazi Yeah. bese ngiyimisele empilweni lapho nje sengi right ngenza into eqondile ngiphila impilo eqondile bangakutshela abangaziyo bese ngiphila impilo eqondile because bese ngitshela zonke lezi zinto lezi kade ngizenza yabo zokuhlupa Yeah. ngoba kuseyintwana sengikhulile manje like because bese ngibona sengiqale sengingo 20 ba yabo because bengo 17 18 base no 21 usesumdala bese ngibona ngikhulile alright ke la ngiphila impilo eqondile alright impilo yangiphoxa ngangatholi ngangenzeka ngendlela engifuna ngayo mangiphasa umatric alright uma ugcine ngizama ungibhadanisela because engangibudgethela ukuthi ngifunde uzongikhokhela esikoleni wayezothi ngizofunda ngo-NSFAS alright ungatholi NSFAS so mangawutholi mazama ungikhokhela cash lapha eUnisa unyaka owodwa ngase ngiyadrop out emva kwalokho uma ngicabanga ukuthi wayengayibudgethalanga phela le nto leyo ukuthi uzokhokhela le mali kuyabiza phela ema-varsity yabona nga-drop out mangidrop out-ke ngaphinda futhi le nto leyo yangiphatha kabi leya nto because ngangiyimisele empilweni day after-ke bese ngumuntu oseyekile yonke indaba yama-drugs isekuyi-past ehlahle sekuyinto eyi-past kumina ngeke ngaphinde ngabuyela futhi after everything lesenzekile ngingasawazi ukuthi ngifeze amaphupho ami ngendlela eyenzeka ngayo ngithe mangidrop out eUnisa ngabuyela khona futhi yabo ngaphinda ngabuyela okay-ke ngithe mangibuyela ngabhema intashi yabo ngabhema intashi ngaskima ney'gebengu ngiyibamba inkunzi nami ngayibamba inkunzi nami yabo nje manibamba inkunzi nanenzani sibe sibambela inkunzi umuntu ebamba inkunzi athi ekwazi ukuthenga intashi aphuze notshwala yabo sibambela inkunzi besibamba ngalabo point ngihamba nomunye umfethu ungambizi ngegama nje bamba inkunzi akukho lana nathi niyobamba inkunzi khona nafica igawulwe zabekwa hayi khona into eyenzeka ngaboshwe eGateway umuntu waboshwe eGateway intshontsha amawashi isitolo samawashi kagame amawashi sasontshontsha kagame lawa kodwa lawa a-cheap lawa kagame ngo-250 bani sasiwantshontsha sasintshontsha wona saboshwa kodwa-ke saphuma enkantolo nje umuntu wabuya kwawumuntu ukuthi kumele a-athende icala umuntu agcine engali-athende icala hawu kanti uzolandwa uyazi nto uzolandwa ngale nto esiyenza la yabo nje yonke lonto so umuntu wayeseyimisela ukuthi seyekile waqala phansi kuye ungathini ngentashi unganaba uthini nje ngentashi mathi uyenabo unabela umuntu osekhaya cause kunabantu abaswenkayo avuka emsebenzini kodwa intashi imhleli imbashalala imenzisa izikweletu uhamba ucashela omashonisa uhola namhlanje kusasa ayisekho imali unezikweletu ngisho emabhenki ngenxa yentashi intashi nayibulala impilo zabantu yikuthi bahlala endlini bona uma ungenabela umuntu ngentashi ungathini intashi ngizokutshela yabo ukuthi intashi le drug enza ukuthi yabona intashi i-exercise lawo ma-drugs lawo enza umuntu ayijentse uhlaniphile akekho umuntu ohlaniphile njengomuntu obhema lawo ma-drugs because nami kuwumuntu o-quiet uma uthi uyangibheka kodwa uma ngithi uma sengibheme lezi zinto lezi eyiqale ngishintshe uyabo leyo nto kungaphika umuntu mesedla izinto uyaphika ukuthi uyena yabo leyo uqale ushintshe yabo leyo nto nje intashi kwenza yabo intashi ukuthi ayikho addictive ake ngiqamba amanga ayikho addictive i-problem yayo intashi ukuthi imnandi awunayo addiction mina ngokwami addiction ayinayo just ayinawo arosta hayi ukuthi i-addiction phela ziningi izinto ezikwenza phela ngithi oba addicted kuzona angithi phela ukuba addicted uqala lapha ekutheni usinto usuyayiqalekela angithi umqalekeli ungisho arosta kufuze ube phela nayo lento uzanento ingani mawuqalekela ugwayiluzo usungashawo arosta ukuba addicted ukugaxela ukubambeka ukubambeka njengokubambeka kwi-gambling kona-ke ungasho kanjalo but ayinawo yona inawo ama-side effects ingozi nayo iyabheda cause ibulala iy'mpilo zabantu khona le kade ikhona-ke thina ngcono besingabhemi i-pure coke besibhema i-cat
yabo ikhethi belingcono alifane neprayer cook because iprayer cook manje ibhema kakhulu ngosuyibheme kakhulu igcina yakho ubovu ikhanda lakho yabo lonto igcina yakho ubovu abantu bayitshengisa ugula nje awugula kanti ekhanda kwakhe kubovu akubone lina ngisheka phansi uyathuka yabo iyona lento lokho yakhele ekhanda lokho yakhele ekhanda yabo kanjalo so ke mina bengumuntu obhema intashi bengisakutshela okay right ngayibhema ke intashi alright ngakwaba u2 years ngabuyela futhi esikoleni ngabuya sengiyokwenza IT la eRichfield ngawenza u3 years alright ngisenza lo3 years lo ma ushone uma ngika second year ayike lapho kwaphuma imali ke lapha yabo hawu usuke wawelwa ibhanoyi kwaphuma imali umuntu ke right kwaphuma malini ngeke ngikwazi ukisho la imali yami yokuqala nje cha isho mfowethu kunani ususho izinto ezingaka sensitive imali phela iyona into engicawunta yikho sensitive khona le amapolisi le suke iseyiwarm up iwarm up iwarm up kwaku 150,000 150,000 kodwa bengisafunda ke lapha esikoleni ngokho esikoleni ngasuka ukuhlala eThawa ngawuhlala phi eMalangeni neyindawo yama kade nawo lapha eMalangeni umnyumuzi wakhe wadu lapha eMalangeni ngawuhlala khona nawo siswami ngihlala khona lapha nafika lapha ngarenovate yonke into ngithi ngihlala endlini right yabo nakho kusiswami ke sengingene kuma drugs eseyidayisa lento behind my back without ukungitshena kwamali wayidla yedwa kulungileke kanti mangithi ngiyambuza wangithuka okay fine ngayika kanjani ngayiyeka nje indaba yayo lento zathi kwaphinde kwaphuma enye imali bengakawudayisa umuzi lapho kuphuma enye kwaphinde kwaphuma enye ke aka department bengikade ngisafunda ngalenye vela ngithi alright makuphuma ke la department hayi ngizwa nenosisi sisi wami umdala yabo sisi wami umdala sengumuzi emgababa lapho ngisafunda yonke into yambahle bengenza unyaka wokugcina sisi wami sengena umuzi emgababa hayi ke nami ngivume phela ngoba sisi wami umdala nami ngifuna ukwenza into ezibhedayo ngemali yabo ngigangile ukuganga phela kodwa ngifuna ukwenza into ezibhedayo yabo leyo alright nahle bengumuntu othanda uku-invest yabo kodwa manje ngicine ngingakwazi uku-invest because usisi wathi angisengumuzi emgababa kwaphuma emalini phela thina so-3 yabo manje ngeke ngikwazi ukuba ngizothi ngisho eyami shone yakho eyami mina ngangisuke 320 eyincane yami ngangisuke 320 futhi manje 320 plus 150 ibincane kodwa 470 ibincane kodwa ibincane kodwa according to imali yabo leyo so ngathola leyo alright sawuthenga umuzi emgababa sawuhlanganisa u3 kuma ngenza masa uthenga umuzi emgababa alright nakho kusisters wami ke esethola ukuthi mina ngibhema irock vele bengibhema irock ngifunda yabo nakho ke sethola ukuthi ngibhema irock okay manje sethola ukuthi ngibhema irock ngihambe ngize la edrobheni ngomunye uday mangibuyela ekhaya anginayo ingubo anginalutho ngisele nalezi zinto engigqokile yabo mangibuza usisi ukuthi kwenze njani athi hayi imina nabangani bami kade sisoqhekeza hayibo leyo nto kuze kubi namanje nami mangihlana nawo ngibona leyo nto ukuthi mina ngayele ngaqhekeza nabangani bami lapha yazi ngaphana ngalahlekelwa i-laptop yami ama-laptop ami ayi-2 alahleka yes ngasala ngaphi nginalutho yaqala lapho-ke impilo ukuba upside down ukuthi ngihlala emgaqweni because sisters lapho kule ndlu siyihlanganisele sayithenga nayo ngikha out kule ndlu le mangizama ukubuyela ngibizela indoda yakhe iyangishaya iyangixosha wayona indoda yakhe yabo ngithi mina kodwa usisi wakho right ngeke uhlale umuntu obhema idami ngoba uzontshontsha la mina ngithi wena mawungalunga ube right uyeke idakamizwa ngeke azakuvalela usisi wakho izothi ngikutshela mina bengibhema yezo bengibhema kodwa bengiyangizwa ukuthi benginama gadgets laptop bani bengazi ngidayisa
ngokuza kwami le drobheni izinto zami zisale ziyalahleka ekhaya. And imali engengayizwa ngizwe mina ukuthi uyena futhi owayidayisa. Ngeke ngize ngisho ukusho ukuthi ngezwa ngubani kodwa ngezwa kusiwani wathatha ilaptop yami wayisa ka Cash Crusaders. Indoda yakhe besebengixosha ngaze ngibantshontshele. Mina bebengifuna imali ngithenga izinkomo ngikhipha imali yokurenovate lo amuzi sifika kona emgababa kodwa ekugcineni mina futhi mina kade ngasafuneki kulo amuzi. Ayi uyabheka. Lo amuzi kuyimanje angikwazi ubhalwe ngoba because angazi kwayena nomsisi wami lo osegoli ukuthi ubhaliwe kulo amuzi noma sekuwo wakhe nezingane zakhe usisi wami angazi. Kodwa ke kulungile. Amanzi asechithekile lawa ngisenandaba nawo imali yami kodwa nje sengikhalelani imali yami engangiyifakile kuona yabo nje from qala lo wasemalangeni engangifake khona imali yami khona ngo renovate awudayisa imali wayidla yedwa nalo Wosikhotheni nanto sesibakho uyangidida manje nalo angasangifuni kuona cha usisi wami nalomunye omagcini uyasebenza lo anandaba nalezi zinto zemizi ilomdala professor futhi usikhotheni phela manje njalo angimazi professor bethozo ugcine sengibetreya izinto eziningi bese ngibetreya kusona kube ngasangifuni kwakhona lapha ekhaya yabo ethini lo besebenzisa khona ukuthi ngibhemidamizwa ngizobantshontshela cause phela lento iqale ngokuthi mina kulahleke zonke lezi kodwa manje mangithi ngiyabheka kulonke lezi zinto ezalahleka imini umuntu owadinga engalahlekelwa yonke into yabo imini umuntu engalahlekelwa yonke into bona bathi balahlekelwa amafoni angazi amafoni nani kodwa futhi nakhona mangizwa mina manje uyena usisi wami wadayisa Cash Crusaders izinto zami nakho ukuthi lo muzi udayisile ngicabanga ngizengezwa nini last year ngo February kade udayisa bengibuka bengibuka nje mele impilo iqale lapho kuba fucked up from there impilo ya fucked up ngabuya ngahlala emgaqweni yabona nje kahle mina bengumuntu yakona bengwasebenzisa ama substances kodwa iwunga bekuyinto engangayizwa before but into ebade ngingayisebenzisi kodwa ngisema sengibuya ngizohlala emgaqweni kayinto engiyisebenzisayo because yabo yona into ekade ngingakwazi ukuthi ngiyisebenziseke mangina yazi ngithini endodeni kasiswakho ngoba izoyibona lento futhi uyindoda yokudlala because uma uyindoda yangempela mina ngeke ngivuma ukuthi usibarwa mebeje mina ngeke ngivume miza umuntu ungeke umbambe ngenkani kodwa ngingazama emizamo mfowethu ekuthenini ngimhlenge because mina am a leader mina ngeke mfowethu usibarwa wami ahlale emgaqweni kanje hayi abantu abafani abantu abafani mfowethu yikho ukuthi nani ninamanga singaze sikhali inyembezi la sikade sikhali inyembezi zengwenya wena ubahluphile labantu kubalekile ukuthi umuntu ezwe inhlangothi zonke ngoba ekugcineni ngikuphikise lapho weprofessor kodwa ke sengingathi mina weprofessor entweni njengokuthi okay mana professor enda ngibuyisele ngakuwena professor mfethu yabo okay ikini asithi nje ikini ungachaza ukuthi ngithemba umuzi kanjani nosisi wakhe yabo asithi ikini professor mfethu kini professor ungavuma mfethu kini kufika umjida mfethu azolala nosisi wakho kini professor mfethu ungakanani kwena nosisi wakho phela mdala kunami phela uma thina sishayela ngo-8 years kuma yabo ukushiya ngo-8 years ngishiya ngo-8 years intanga yakho phela lowo nami usisi wami lo ngilamayo ngimshiya ngo-8 years lo sekhulune untanga yakho phela lowo sishiyana hayi ngeke ingane mina ingane futhi uyingane-ke nawe uma ukuthi uthi uyingane lokwena hayi manje phela uyingane ngeminyaka mina sengina-30 manje lowana akafike lawa ngeke professor ubale ku-30 umuntu 8 years mkhulu kabi yazi ikephe enkulu kabi 8 years professor u-10 years ufana uthi u-10 years lalela mina ngitshela uyazi ukuthi indoda ngani yazi mina udadewethu ngeke kwenze kimi lokho ezinye zezinto esasiyibanga-ke nesisterike lelo-ke lize kuze kwenzeka yonke hayi futhi vele
kwanawe wena uyithatha kancane ngoba usisi wakhe kuthatha kancane. Shuthi kwanawe wena ukuthatheka kancane kuqala kuwena mfowethu. Akuqali kusisi wakho. Ngeke usisi wakho akuhloniphe kwanawe uyithatha kancane. Mana ke yini professor ngaze engayenza bese ukuze umuntu akuhloniphe. Mina nje ngiyakubona nje ukuthi uboy ukhona idlubula nje ukuthi insizwa ke le uboy wena hawo uprofessor usumama hayi ngumfana kamama yachela umama siboy kahle kahle usisi wakho usengakuphatha wamanje uma ubuka nje mina nawe uyawubona umehlo ungana nangikhuluma ukuthi uhlala emgaqweni noma unjani ngisho nje mina nawe ngeziqu zakho masibhekele zomtsizwe uyayibona nje nawe ukuthi ukhathele isuka lapho ke lento yokuthi bakuthathe kancane mina isuka lapho ekutheleni umuntu othambile uthambile uthatha advantage lokho ngangakubona lokho usavele kodwa nakhona yazi mina bebenza into ngangumuntu ongenankinga wona iqala lapho ngeke ingane ufike ungayishayi isencane noma ungayishayi isendlini ekhaya uthi mayisise taxini yezinto errong bese kuyayishaya bese uyishaya esekuseni ngeke into ilungiswa la kuthi nje kwazi u-wrong no-right waziwe la ekhaya yabona nje nanokuthi usemgaqweni kanje kusho ukuthi wena awuyona indoda enomgogodla into yokuqala leyo phela mina kukangake ngi-exposewa etshwaleni ngi-exposewa ey'ntweni ey'bhenywayo mina ngangilala ngisho endlini nje umuntu obhema ebheme ngilele la eduze kwakhe kodwa nangelilodwa ilanga ukuthi nje mina ngithi awungizwisi ngoba ngiyazazi ukuthi ngubani mina mina ngiyazazi ukuthi ngubani akulula futhi ukuthi udlalele kimi mina ngisho kufika indoda la ifika imali phambi kwami ifika icabange kabili ukuthi ha naye ngoba ngikubuka ngqo eyiqiniza amehlo manje uzongijwayela ungisusa ubani unginika ubani into iqala kuwe mfowethu uthola ukuthi indoda yakhe yasho yathi ngeke ngiyasaba kunomfana wake wathi woza wena hayi woza lo akanankinga kodwa namhlanje ku TV wena usuzothi usisi wakho ufaka amadoda ekhaya uyayibona ukuthi phela nje le ndoda yakhe yangishaya ngoba ngishaya sasibanga leyo awucaba mina ngamshaya noSibari mina uyabona konje lento kushaya uSibari nje vuka yazi iqalaphi lento uyabona umuntu engithandana naye mina uma engamhloniphi ubhuti wakhe vele nami ngeke ngimhloniphe kodwa umuntu engithandana naye mayehlonipha ubhuti wakhe ngingameqa kanjani ngiyoshaya ubhuti wakhe umuntu ovula ugreen light udadewenu kahle kahle mase bebambene uyasho ukuthi umshaye kancane ngicela kodwa phela futhi enye into angithi i-half sister yami sho enye into ebuyenze lokho nixhumene ngomama sixhumene ngomama sihlangene ngobaba umuntu esihlangene naye ngobaba ilongu lamanje kodwa leyo nto mina ngibona ukuthi abantu abapowerful abahlangene ngomama then abahlangene ngobaba ngibona sabapowerful abahlangene ngomama yebo abantu abahlangene ngomama ba-powerful then abahlangene ngobaba behlukene ngomama nakhelwe kumuntu oyedwa sigazi elilodwa in as much as nalo ubaba nisweni igazi elilodwa yabo nje ngokweqiniso ingane kababa wakho ezalwa kwenye indawo ngeke kube connected njengengane ezalwa nanguma ngeke ngeke lokho ngisho ngazama ngeke so uyayibona into engikhulumayo so manje ngokucabanga kwakho mfowethu isizwe siyabhubha idakamizwa ngokucabanga kwakho yini kumele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ukuze ingagcinele idakamizweni uma wakhe ngithi wakubamba ukuthi usuyabhema wakushaya futhi ukushaya umuntu akusizi ngoba nakho ugcina uphelele emgaqweni ngokucabanga kwakho yini okwakumele yenziwe uma wakho uma ekubamba ukuthi uyabhema yini okumele ayenze ukuvikela ukuze engaze kufike kulesi sigaba kokusona njengamanje
Professor mina ngeke ngawumuntu ofuna ukuyeka ukubhema uma ube umuntu onga-afford ukungitholela izinto zokuyeka ukubhema bengikufuna mina ukubhema kodwa uyazi ukuthi-ke abazali banjani umzali ukathi hey wayifaka lento wayifaka wena kulento yabo lona because amkho amaphilisi engangidayiselwa wona ayo 600 yabo kuye ukubhema wathi uma hayi umuntu wayifaka yena kulento kushusa awazama ukwenza uyiqaqwa yibophaya uyikhiphe kushusa abazali bangenze njani ingane zabo bangayisupporta nje ingane zabo ukuthi umuntu mhlawumbe amsize ukuthi mhlawumbe azame ukuthi ayeke kanjani ngoba uma wakho wakushaya wahlula ushawa ngithi mina okay angahlulwa ngishawa but khona isikhathi mina le kade ngifuna khona ukubhema ukuyeka ukubhema kodwa ngihluleka yabona khona into engayekeki yabona ungayiyeka ihunga ungayiyeka insangu yabona igwayi iluzi yabona igwayi iluzi into engayekeki nicotine akuphunywa kwinika udabu ungadabula gross kodwa kunicotine ngeke uze udabule awudabuli kwi-nicotine so mina cabanga ngangizama ukuyeka kusekuncane kusayi-nicotine because insangu bengasayibheki ngase ngibhema ugwayi kuphela ngizama ukuyeka ugwayi ngahluleka khona amaphilisi engangithi ngiyawafuna ngangawathola umanqa so umuntu uma ngabe esefikele uthando lokuthi into ucela ukuyiyeka ngathi angasupport ungathi umuntu athi okay meqala into-ke alright mhlawumbe noma ngeke usamyekile kodwa makukhona makuvela ithuba la khona mhlawumbe efuna ukushintsha engathi abantu ungamsupport nje angathola i-support kuphela ya i-support into efunekalayo i-support othisha nabazali ngabe bahlangene ngendlela efanele yini ukudila nokuthi ingane ingagciniwe le intweni ezibhedayo because izinto eziningi iqala ezikoleni umzali esemsebenzini uma ucabanga othisha nabazali bahlangene noma babambene ngendlela efanele yini ukuthi ingavikela umntwana ukuze engawele ezintweni ezibhedayo hayi abahlangene ngeke ngize ngisho bahlangene abazali nabafundi abazali ningane nabafundi nothisha ngeke ngize ngisho ukuthi bahlangene mina because uthisha khona abazali nje ngoyasinja sikhulume ngomsebenzi wesikole wengane khona umzali ongazi nanokuthi ingane esikoleni iqhubeka kanjani ifundisa uthisha ubani esikoleni yabo khona abazali nje abangayazi kwaleyo yabo manje ngeke uzuthi noma mhlawumbe bangabambana mhlawumbe ngabe leyo minority nakhona kuyona into serious mhlawumbe kuhlangana ngaleso sikhathi ngoba umuntu enecase esikoleni ihlukwane futhi hayi ukuthi kubanjiswe naye ngokucabanga ngakho yini okumele yenziwe abazali nothisha ndawonye ukuvikela abantwana babo because siyakhumbula ukuthi izidakamizwa ayiphazamisi kuphela lo okuzona kepha ziphazamisa nabanye abafundi abangekho ezidakamizweni ngoba nina enisezidakamizweni nintshontshela lezi zingane ezingabhemi nibhulisha lezi zingane ezingabhemi nisabisa lezi zingane ezingabhemi ingane igcine ikusabu ke esikoleni igcina ingakwazi uconcentrate emaklasini igcina ifeyile uyayibona lento manje ukuthi siphazamisa abantu abaningi yini ke manje okumele yenziwe othisha nabazali ukuvikela wonke umuntu ongaphakathi ukuze kungaze kuqala isihlavu ngoba mase siqalile asilimazi labo abasezidakamizweni phela kepha simosha nezimpilo zabanye abantu yini okumele benze ukuze kuliwe nalesi sihlava ngokucabanga kwakho nje since nawe ulapha ezidakamizweni yabo nje othisha mhlawumbe into abangayenza mhlawumbe for instance nje bangenza khona lento ekuthiwa uma-support group ey'koleni kufika ama-PS abanye into nama-educators abofundisa abafundi khona nje ngilento engangiyithanda kwakuya ka-Love Life khumbula leya nto impahla ye-Love Life ngangiyithanda leya mpahla ngikhumbula usitaskoli mhlawumbe kube khona lezo zinto ey'kanjalo leza zinto kwakungcono ngaleza y'khathi kunamanje abo manje nje mase khona uncika manje ey'koleni khona lento thina ngcono bekuyinsangu kuphela abo manje ey'koleni sekhona incika ama-Zynex ziningi manje into sezama-drugs ezihambisana nayo insangu yayibona lona kahle kahle nje yonke intsha i-youth yonke isezidakamizweni manje yonke kahle kahle wonke umuntu udla ama-drugs manje akekho umuntu ongayidli i-drug yabo kwamsho nalo wasekhaya wahambe engayidli i-drug ngicabanga ukuthi khona isidakamizwa mhlawumbe asesidla manje because like it's about being cool ukudla i-drug yabo it's about being cool ibona-ke
basenabazali yabo maningi kahlahla amaphara maningi amaphara kukona ukuthi umuntu usanomzali usacashila kabonakala yabo kodwa ke ngibuka umuntu mekhuluma la emgaqweni ekhuluma ngesinawana ngisho impilo akayazi lo okusho ukuthi namanje usabona ku right ngakuyena kanti kuba into encane professor mfethu kuba into encane kabi mfethu umuntu awephansi kuba into encane kuba into encane kunenkolelo ethi imost yabantu abaseyidakamizweni kukhona umuntu abamfakile nabo ngoba mhlambe ake sithi nje ingane enikezwe imali eningi ekhaya ingane nje ihlala iphethe imali bagcina beyifaka ukuze bezokwazi ukuthi bebe nemali yokuthenga lento yabo wena bangako bafakile eyidakamizweni ngoba nawe wafakwa mina ngafakwa ngeke ngize ngilishe igama lomfethu namanje uyabhema kodwa ke ubhema intashi wangena ngami entashini namanje ukangivuma mina sengusinawana ke no usahlala endlini uyasipana kodwa hayi uyangivuma lo mngane wami uthi hayi mfethu wangifaka futhi uyangipha nemali uma ngibona yabona yini uyakubonga noma wenza it's like manje uyakubonga manje cha ube umngani wami ukuthi kodwa kuyafana cause ngisho ngabhema kodwa kalimele indawo empilweni kodwa uyasho ukuthi ayiwangifaka yabo uyasho ukuthi wangifaka manje kodwa uphela ube umngani wami yabo sizwana naye siphuza naye yonke into so uyangipha imali uyangipha ngisho imali uma ngibona kukona manje amukho usahambile usahambile yabo uyedwa umuntu engamfaka manje kunengane ebukayo la ungathini ngabangani friends cause nawe nakho manje uyaconfessa kunomuntu wamfaka yini emeli iqashelwe abantu ngabangani abangani ukuthi ungazwana nomuntu ungazenzi izinto azenzayo mina ke mina ngi-introvert ke mina ngi-introvert umsethi wami awenabe yini leyo nto introvert ish ukufunda ukufunda lokho khona introvert iziqo khona introvert i-extrovert ne-ambivert iphakathi nendawo awusinabele kulawo magama amathathu okay i-introvert umuntu ongabathanda abantu ababangani kodwa uyazwana nabantu kodwa abuthanda umuntu omngani bese bakhona lo phakathi nendawo i-ambivert yena in between i-introvert ne-extrovert okay angisiqangi kubele i-extrovert ilabantu abathanda ukuba nabangani yabo leyo nto bathanda nje ukuba nabangani njengami umuntu ongakwazi ukuhlala engenamngani ufuna nje umuntu ozoba umngani abantu abafila lonely mangabe engenamngani yabo abantu abakanjalo ke laba ama-extroverts bese bakhona abaphakathi nendawo okwazi ukuthi ahlale engenamngani aphinde futhi nabangani mina ngikwazi ukuphila nomuntu ekuthiwa umngani kodwa ngicabanga ukuthi abantu engikwazi ukuphila nabo amanye ama-introverts abantu engikwazi ukuthi ngizwane nabo abanye abama-introverts engikwazi ukuthi ngizwane nabo abantu ngicathi angibona umuntu enguyena ukuthi ngumuntu abantu abakanjalo engikwazi ngizwane nabo abacishe bafane nami aba-introverts abo angikwazi ukuzwana nabantu yikuhle uzintanti awedwa la ngihambela ngedwa kodwa kuyokuthola umuntu uthi soshayisana naye yazini sesinto eyodwa naye bese kulento yabangani nokuthi ingagcina ikulide laphi iziphi izinto okumele uyiqaphele ukuthi uma umngani wabangani nje alright yabo mina ngi-introvert angazi lento ngayichaza kanjani but ke angazi ukuthi noma lo muntu engabe ngitshena lento uyi-intro or uyi-ambo or uyi-extrovert but ke ngimtshene ukuthi angabi nabangani into engayisho ukuthi kuphela angayenzi into eyenziwa omunye umuntu ilokho engingakuzwa hayi ngiyakuzwa ukukhulubusa ukhulubusa wena uthola yonke into oyifuna nguma wakho nintanta noma wakho nehla nenyuka ngabe kwaba namthelela muni empilweni yakho ukuba ingane nje ethi mama kuthiwa nansi imali mama nansi imali professor yabona ke lapho professor kuthiwa yini i-spoiled brat noma yini
we professor akuhambi kanjalo emakhaya uma ube uthisha impela yabo kodwa akuhambi kanjalo ekuthenini ufuna imali uthola imali akuhambi kanjalo cha kusuke ngeke kuhamba kanjalo kusuke kuyisekhaya nje kuyikona ukuthi hayi ku right kodwa nothi ukuthi ufuna imali unika imali yabo leyo nto cha nothi kanjalo uyacela nje mhlawumbe uma ucela into mhlawumbe ulinde leso sikhathi uyithole nothi ukuthi nje hayi kuyaqhashaza hayi akuhambi kanjalo angiboni khona umzali owenza njalo kodwa nikhule ekhaya elifudumele hayi kusuke kufudumele makunokusha hayi ngeke ngiqamba manga probably ku right but ngeke ngiqamba manga beku right ngikhuliswe lona ngikhuliswe single parent ngikhuliswe umakhe belikuphi time athi ungathi usikhotheni nje ubaba wakho lezi odadewenu bafuza ubaba wakho ngalokukhothena ababenzayo walokhu ungammention nje ubaba hayi ubaba mfethu ubaba isoko ubaba behamba nabanye benamanye amakhosikazi akho baba kodwa mfethu yazi masikhuluma iqiniso singamadoda ubusoka bubenefita isoka kuphela kodwa ingane zikhulele intabeni cause ngisho lokho ngoba nami ubaba unesithembu ugano isithembu unabafazi abaningi kodwa indlela esikhuluma esisokola ngayo mfowethu into nje ongeke uyixoxele ngisho omunye umuntu manje ugcina ubona ukuthi ubusoka lobu mina ngisifuna isithembu mina ngesingami anginendaba ukuthi kwaZulu sasikade sidalelweni ngoba mina ngiproduct yasesithenjini une experience yakho ingakho ezinye ingane iphuma igcina zingamaphara ezinye ziba no depression igcine ziyibulala ezinye igcina iphile enye impilo zizigebengu ibamba abantu inkunzi ezinye igcina idubula abantu zizinkabi ilento ithi noma ngasesona into yesithembu ukuthi once vele ubaba wani namakhosikazi amaningi futhi waba nezingane eziningi ifather figure izoleka einganeni zakhe yayabhuza lezi zinto kugcwele lana ubaba mhlawumbe nezingane engaphezulu kwa30 uzosithatha isikhathi sokuthi ube ubaba kuzona zonke lezi zingane uzozivela uziyeke zonke uzovela uziyeke ingakho ugcina sekuba namaphara cause yazi umuntu ngingakho kugcina kunsha because makhona isandla sababa kuba khona lokho asisho ukuthi azikho izingane engamaphara ezikhulele phansi kababa nomama nazo ikhona kodwa umningi umonakalo owenziwa ungabibikho kababa eduze kwengane mningi but ke asikho lapho lithine lakho lokugoqa nje esizweni sakhile bafethu uthi nje bafethu niphathe kahle bafethu ningalaleli abangani bafethu nicabangela impilo yenu ukuthi nifunani empilweni yabona nami ngangimi into eyimisele kodwa ke mina ungangibona ngihleli la ngingagive up empilweni mina ngisafuna ukusukuma ngenze something empilo yami futhi mhlawumbe ngisazobuya ngize la ngizonitshela ukuthi angibo sengenza ukuthi sengilwile ngisazophinde ngibuye futhi ngoba uthi wawukade uphuma uphinde ubuyele uphinde ubuyele ibuphi lo mzima lobo mngaka obenza ukuthi umuntu ethi sephumile ezidakamizweni kodwa futhi aphinda ayithola ephakathi mina uphoxeka nje empilweni mina kwangenza ukuthi ngibuyele baningi abantu abaphoxeka empilweni ungathini kubona ngingathi nje bangathi umuntu ophoxekile empilweni ngathi mfethu alright noma ungaphoxeka empilweni but mfethu mfethu try to do the right thing say ngcono ungabeke kusungene kuma drugs ke mfethu ngcono mfethu enza mhlambe something else enye engakuphilisa mhlawumbe sithi njengami for instance mina ngangazi ukuthi ngizakufunda then ngangawutholi uNSFAS and stuff yabo so ngingathi mfethu at least mhlawumbe thola noma umsebenzi usebenze yabo lonto akulula phela ungenzile into ekuthiwa gap year cause gap year labo bona abazokufaka inkingi gap year ucanga mhlawumbe uzenza gap year uhlelele ukushila yini ukukhulumise kwalabantu abadlalela enye i-team abadlalani enye i-team kanjani
Hayi, awuzu professor. Nayo-ke ndiyabona. Hayi, lutho professor mfethu. Awona professor mfethu. Awuzu professor na professor mfethu. Ngiqamba manga. Hayi, ngiyazazi zonke lezi zinto. Ngiyazazi zonke lezi zinto abantu beziyo abayicabanga kodwa hayi manje sengikusinawana. Kodwa ke mina lezi zinto lezi bemathekeni ambeyithanda amanye amathekeni. Yabo amanye bethanda nje ivoice yami yabo. Yabo leyo. Uyadlisela kahle kahle. Cha, ngithandeka. Hayi manje sengiphuphile manje professor. Hayi sengiphuphile manje. Hayi sengiphuphile manje. Mina ngikubona uright nje. Hayi so. Hey professor mfethu, awucabangi ngoba ngiyijongo isengikhuluma kanjalo mfethu. Ngibona ngiright professor kanjani. Ngiright kanjani. Awukaze nube no Facebook. Awunginawo Facebook. Awuthi sikucheckela ku Facebook. Awuthi ngithi ukuphoza kancane ngizobuya mase siku Facebook wakho. Ayingeke phela mama zingekho izithombe shothi singawubheki lo Facebook. Hayi ungawubheki. Wena ngathi ubulele nje mfethu. Mfethu Facebook bakhona nje manje mfethu. Hayi ungenawo Facebook. Bengilele kanjani? Ngathi ubulele ubungekho ezintweni. Theyini introvert. Yeah, introvert. No, hayi kezwakala mfethu. Hayi. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba le umuntu omemeza ngathi yakhala leli uthi igula lika Jama lichithekile. Nina bakamphuthu ubomvu ushe ngegazi. Nina bakashiliza ke didi kwelimaholo limhlabela impedule. Lo okhuluma uprofessor Mwamkhize ngidabwa le. Kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mawusubuka uzofika la shuthi sidla amaningi esakeni. Siyacela ucindezele subscribe button. Ucindezela nebell ukuze makhona esinye isiqephu engisiposayo izokanqeza insimbi ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalelo suku uhlelo njengoba bengishilo lumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuze ungagcine uphelela ezidakamizweni njengoba esho nje umfowethu ukuthi ziningi ikhawu avuke ngenxa yokuthi ubethi mayibhekana nama challenges empilo asabu ukubhekana nawo agcina abuyele ezidakamizweni ngakho ke uma khona izimo noma ingqinamba obhekene nazo kumele wazi ukuthi leyo nto leyo ayizili ukuzohlala ayizili ukuzokubulala empilweni yakho kepha izoqinisa ngakho kungagcina uzothatha izinqumo ezokwenza impilo yakho iphelele emgaqweni uhlelo nje lumayelana nalokho bafowethu uzigadeni mina sangicenga ngiyancenga lungelo mfethu ngiyancenga lungelo mfethu professor lama video lawo uyakwazi ukuyiveza le video nje ukuyiveza uyakwazi ukuyiveza ngiyakwazi ukuyiveza ufuna ukuyibona uyiveza yini ufuna ukuyibona ngifuna ukubona ngifuna ukuyibuka nje ubuse kanjani